Siwagcwele izinkulumo lezi. Kabi. Ah, Hayi kodwa futhi ayisiyo into esamenzayo. Hayi, hayi, hayi. Hayi, kwangalelo iphutha lethu ukuthi iy'ntombi zazincane. Ya, khona kwangasiyo. You're now listening Cima to uqomile leya ngane leya. Cha, bese Eyi, asamsoyi-check. Mfethu ayisize la thekeni tatey. Aya, khona sayisiza. Hayi mfethu, sikhuluma kubantu nayo leya ngane. Imakho mfethu. Mfethu, ngifuna uyishela. Asivele sihambe manje. Manje? Manje sihambe. Katana. Kanti uthando sibizelelile. Nana. Sanibona. Yebo. Ish, angiqale ngokubonga ukuthi ngikwazile ukufika. Awusho into efuna ukuyisho mina jahe. Kahle kahle sube ngifuna ukuthi ngixolise. Xolisana. Awukahle nawe zisi omunye nje uyaxolisa. Ngiyaxolisa ngempela zisi futhi ngenza noma yini ukuthi ungixolele. Ha, noma yini asihambeni yonke. Hhayi-ke, makuzobe lokho kuphela kuzokujabulisa sambili. Hayi mina ngizothengelwa. Hhayi, asambili. Ngani? Njani mngane wami wakudala? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Ngifuna ukusize kanini? Khona omunye umfana ongijwayela kabi ngifuna umbonisa amabele enyuka. Bani lo mfana osuke linyanga? Ayi angimazi, ufikile lapha esikoleni sami wakhahlela yonke into. Hayi lo muntu omele ajeziswe-ke. Awu ngempela, kukhona umfana esengimthumelile ukuthi emshaye. Yazi akwanele kumele senze impilo yakhe ibe nzima. Kumele siqale simshaye mase simevutha umkhovu. Hawu, kumele simenze umkhovu pho. Kumele azi ukuthi le nyanga le ayisukele. Hayi ngiyakuzwa ndoda. Spazam Record. Kaze abantu babekuphi mina nawe mhla siqala ukuthanda. Manje ndoda ufunani la? Hawu wena ufunani la? Awufunani la nobabili? Hayi kahle, ngiyangitshela ngobi. Buka manje siyaxabana awusiqathwa bakhuluma indaba abangazazi. Dali noma ungahamba ungishiye uhambe kodwa uhlale wazi enhliziyweni yami unendawo. Dali noma ungahamba Eshe mbheme. Hawu ndoda sengenzeni manje? Ngizeni uzongisikubile. Ish! enhliziyweni yami Ngitshela nyanga yami. Yazi abantu bangikubile angiqamba amanga inhliziyo yami iphukile. Ngaxolisa mina ngithunywe ukuthi uzongisikubile. Manje ngizokushaya ngempela. Manje ngifuna ngenzeni? Ngithanda wena enhliziyweni yami baby khona wena wedwa. La. So mina ngeke Wena wami ungishiye uhambe. Mina ngithanda wena enhliziyweni yami baby khona wena kuphela. So mina ngeke ngiphume uvele ungishiye uhambe. Cabanga ngakubhalela ingoma ngathi you are the one baby ongenza ngibe.